Esiphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Bengithanda ukukhuluma ngetopic nje encanyana lana. My topic is kunalento yokuthi mangabe abantu bethandana, maybe mabenza lento okuthiwa ucansi, uthola ukuthi most of the time noma imajority abantu abavamise ukuba ne-unsatisfaction kuba abantu besifazane. Kuyaziwa ukuthi abantu besilisa banama-problems amaningi engeza ukuwachaza njengamanje. Bengicela la ukuthi mhlambe makwenzeka une-problem nomuntu othandana naye, uyabona ukuthi indoda yakho uyabona, bengicela bomama noma bosisi laba asebengene ebudlelwaneni, bafowethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi makukhona leyo nkinga yokuleka okuthize kwezomdavazo, uvele ulibeke ngembaba futhi utshengise ukuthukuthela, usho ukuthi awukho happy, uchaze nokuthi inkinga yini, yabo uyibeke leyo nkinga ekhona. Ayikho into enzima njengale. I understand ukuthi uma bexoxa abantu besifazane kwi-social media bayasho ukuthi afuna umtshele, ngeke ngizwe ngisho nasemsakazweni ehlukahlukene ukuthi fune niyikhulume lento. Bengicela bakithi-ke kuzanywe indlela engakhulunywa ngayo. Ayikho into ebuhlungu njengokutshelwa emehlweni ukuthi uyabheda, awushayi emhlolweni wakho, I mean umdavazo wakho awushayi, utshelwe nje emehlweni. Bengicela bodadewethu noma bomama ukuthi kube nendlela yokutshela. Uyazi umuntu indoda uma uyitshela emehlweni kanjalo uyibulala ×3 kuyaphezulu kunalokho ebiyikhona. Ifafi usuke usuyibulalele wena indoda. Umuntu uzothi ena iyiphi iplan engenziwa? No, angeke ngisho ukuthi mhlambe okwamanje iyiphi iplan engenziwa, ngoba ngenzeka ukuthi imina ngizosuke ngicabangele mina. Bengicela amadoda ephawule la ukuthi wona iyiphi indlela engcono ukuthi engatshelwa ngayo ukuthi ena abenzi kahle, ngoba abanye abantu besifazane baye benze amaplan, umbone kwenzela ama-present efake lezi imbiza ezijoyibenyeza kwakhona lokho kuyayibulala nje indoda. Umbone umuntu esephatha izinto lezi ey'ngcengezelayo ey'gijimisa igazi, mhlambe kungconywana khona. Kodwa bengicela amadoda bephawule ukuthi kungenziwa njani, ngoba akukho la ey'gamekweni ey'ningi engithola khona amantombazane kugxekwa khona i-performance yabo, ngoba vese ngiyazi ukuthi why ingagxeka i-performance yakhe. Ugqoko akaze lagxekwa, kodwa inyama ekulona noma esoqoba egxekwa.